Africa my continent, Africa my home, se-Africa kuyi-South Africa la kwaZulu. iZululand, i-district kuSolundi la ngikhona. Uyabona nje la ngihleli khona? Top View Lodge. Uyabona uma uhamba ngo-R66, lo mgwaqo lo osuka Olundi noma ngabe usuke e19 futhi uzodlula uye kwaNongoma. Kodwa ke uyabona uma ula ngaseParliament kunomgwaqo lapho uma ngosuthu. Bese ke uthi ukhuphuka kancane bese kuvela umbelebeleni. Lo mgwaqo uzokuthatha straight uzokubeka Top View Lodge. Uyayibona ke indawo engisho engihlele kuyona. Hayi baba namade ngilelelana ngithi bengila Olundi size ngesiga ngomuka sizofihla insizwa yethu esencane uNhlanhla uNjabulo umfoko kaMdluli. Sizosebenze kakhulu endaweni nasemphakathini wase South Africa olekelele kakhulu. Mhlawumbe omunye obengazi obengezwanga kahle uthi makhulunywa ke ngebhakede leli engiliphathayo umuntu owalisungula uMdluli. uNhlanhla kwaMdluli kwakune case yakwaNongoma yayibhlunga kakhulu yenza umseshi omunye wabaseshi nje abanamandla uButhelezi okuyena owathi lo mama edlunguliwe wayena 68 ngalezo sikhathi edlungulo umfana ona 28 wathi umseshi ngiyabona ngibophile la wawuthola futhi usizo umama ngokomqondo kodwa indlu Msweli awufiki uzobheka ibhakede livela kanjalo ke livezwa ukuhlupheka ukuhlukumezeka ukamama kwaNongoma naye sivezelwa ubani umfoko kaButhelezi omseshi la Olundi kodwa osebenzela kwaNongoma wafika ke uNhlanhla umfoko kaMdluli kwawuyena ovula ngo50,000 on the floor. Right, bengenzela nje wazi ukuthi mhlambe yini engenza ngizofika la manje mangibe ngize emncwabeni ke la zase zithi ke ezame eseduze noNhlanhla Mdluli zathi hayi ozozolala lana uzolala nje mahala futhi uzosebenzele khona insizwa kwamkhwanazi nje yaziwa nayo namava umngani kakhulu nomlungu wethu wasophongolo uyamkhumbula uJohn lona washona umngani wakhe kakhulu. Right, episode angazi episode bani ngwenya awusithathe namhlanje kuyisonto usithatha usibeka apha ubingelele abantu base South Africa base Africa abasesha basebancane ama-advocate ozoba imantshi abasafunda nje nabo bathi balijabulela lolu hlelo babingelele bathe futhi kodwa ke uthatha usheshe kakhulu bathi ungasijahi noma ngadlala 4 hours abana stress babingelele bese uyabatshela ukuthi ubaphethele iphi case owayenza. Nongalo umuntu akabonga ithuba abingeleleke umuntu ke ubabukeli bakho Nongalo nabalaleli bonke nje base South Africa siyanibingelela ke ngokuthobeka siyacabanga niyaphila hayi ubaba umncubeke lo njengoba uNongalo seshilo cha nami ngiyajabula nje ukuthi ngibe noNongalo mhlambe notabeni abebeka ukuthi uyafisa ngithi ukuphawula ngalo ikakhulukazi ngiyezwa ke nokukhaleka nokushesheka sizozama ke mhlambe ngenzeka mhlambe umuntu udali uyashesha mayikhuluma kodwa ke soke sizame nje ukuxoxa ke sithi kunensanensa kancane siyabonga. Okay, ungakasitsheli icase oyiphethe ukhona okwabuza ukuthi kodwa songena ngalo kolunye udaba lolo daba ngelinye la uthe usafuna ukuzwa ukuthi angithi uyakubona mawukhuluma lokuthi yini mawukhuluma uthi njalo mawukhuluma uthi oya ayi Nongalo mhlambe kushuthi ukujwayela nje hayi ngoba mhlambe kukhona okuthile no ube eqhathanisa nokuthi mawukhuluma mhlambe nalezi insuku ezisuke zithi ziyakubona bese uthi mayithi umuntu uzakukhumbula ukuthi awusamkhumbuli kodwa na bese lokhu uthi usukwenzani. Hayi cha Nongala akukho baba okutheni ngempela ngifuna uqamba manje kusho nje ukujwayela Nongalo ngiyezwa abantu bakhuluma ngengalo kusho nje ke phela umuntu esemncane kwenzekile nje wayithuka ke naye esebamba insimbi ke mawuhamba insimbi ngaba ngathi usuyisigora hlala ngathi ungakuthanda ukuthi kuyibuka kusho ukuthi mhlambe kwasala ke mangibuka kodwa nje akunamthelelo thina bengesaba abantu bekhuluma ukuthi
kufanele lezi nsizwa mazi ukuthi ziyambona bese ziyahleka ngoba yabona mayisethi usuke sesha amandla akhe ukuthi hayi angakanani. Cha siyabonga kakhulu Msilankatha. Mhlambe ubaphathele iphi case namhlanje abantu? Hayi nongalo njengoba ukwangithinta wathi ufuna ke ngithi ukukhuluma ngale ndaba le yokulimala kwendodana kaMntwana. Mazwi Zulu. Oh yes. Iyona ke nje ngiye ngathi ke mhlawumbe umuntu akeke sikhulume ngayo. Sondele kakhulu lapha empotsheni wethu bazosithethisa labantu. Okay siyabonga. Yes, umntwana uGideon. Kwakuyindodana kaMntwana uGideon. Oh yes, yes. Kusho ukuthi ngalezo ikhathi njengoba udaba seludadlanyana belungolika 2003. Ngalezo sikhathi uMntwana uGideon wayewongqongqoshe ke ngaleso sikhathi. Abuye azwe kakhulu ke ngoba wayeseqenjini ke lenkatha. Oh yes, yes. Nokusho kwakundodana wakhe ke lo undodana wakhe ke wayerana iTotal Garage ngaleso sikhathi. Nokusho nje kwenzeka ngithi kwakuJanuary nje wakho 2003. Futhi nje unyaka uqala. Kusho ukuthi umuntu yena indodana kaMntwana uMazwi njengoba ngithi wayerana igarage nje. Kusho ukuthi ngalolo suku kusho ukuthi wayehamba no driver wakhe. Woko Mr Mdlalo sokuyena waye drive. Yes. Bese kuthi eceleni kwakhe ke ubaba uMdlalo sokusho ukuthi bese kuhlala ke uNdlonkulu ke kaMntwana ke. Yes. Bese kuba uyeke undodana wakhe kuMazulu wayehlezi ke yena ngemuva. Kusho ukuthi nje phakathi koLondi neMelmont. Kusho ukuthi babe sebehlaseleka ke lapho emgwaqeni behamba ngemoto. Kusho ukuthi ukuhlasela kokudojolo. Yes. Ngoba umntwana lapho yena walimala ke ekhanda. Yes. Kwazi ukuthi udriver ke yena mangisakhumbula kahle walimala emlenzeni. Yes. Kusho ukuthi ke uNdlunkulu yena cha akawutholanga umhuzu wenhlamvu. Yena wathola nje umhuzu ukuthi imonto ke yabisi capsize. Oh yes, yes. Kusho ukuthi ke yilolo daba ke sasibikelwe ngalo ke lolo daba ke kutholakala ukuthi abahlaseli lapho babe sokuba khona imali ke abayithathayo. Le mali babeyilinganisela la ku 8,000. Kusho ukuthi ke nje ke icala lelo elaba likhulu kakhulu babumswele ngaleso sikhathi. Ngoba nangalezo ikhathi lezi zinto zepolitiki zayihamba phezulu. Yes, yes. Manje ke njengoba kwakuyindodana kaMntwana kwakungaqondakala ukuthi ngabe lento is political or it's just a crime. Kusho ukuthi ke kwakumsebenzi wethu ke njengamaphoyisa ukuthi singaqageli. Yes. Ukuthi ke siphenye. Mhlawumbe size sithole ukuthi ngempela kwakumayelana nani. Yes. Nebala ke babumswele lolo daba ke lwafika ke olunye udaba olwedlule ezandleni zami lolo. Olwalungelula olwalunzima kakhulu babumsweli ayilwalunzima kakhulu bana kwimedia laluvele lukhona. Yes. So lunayo lo ngcindezi njengoba ngichaza nje ukuthi babe umntwana wayekuphi yena ngokwesigaba sakhe sempilo. Yes. Njoba kwakwenzeka kanje manje kungaqondakala ukuthi kukephi. Cha umuntu ke lolo daba lonzima lunjalo ke walibamba ke babumsweli njoba ngangochazela ukuthi amacala nje ngalawo kwakuyiwo amacala umuntu wayewasebenza. Yes. Sasisebenza wona amacala la okungaziwa ukuthi kwenzakaleni. Kusho ukuthi ke thina sizozama ukuthi ke ngendlela esifundise ke ngayo ke umuntu ahambe ke mhlambe ke ezegcine ethola ukuthi kusuke kwenzakalani. Yes. Cha udaba ke babumsweli umuntu uliphathile mayeliphatha kudaba ke njoba ngangichaza nje ukuthi kufanele siqale sithole ukuthi ngaba yini imbangalelo yaleli cala. Yes. Ngoba sasizwa khona ukuthi badutshuliwe kodwa futhi sezwa ukuthi kuthatheke nemali. Asizwa ukuthi uma ngabe sebedutshuliwe imoto kade ihamba mhlambe laba abantu bafike futhi babaqedela hayi asikuzwa lokho njoba ngithi nje undodana kaMntwana yena wathola inhlamvu nje ekhanda. Uyona ke yagcina ke imedlulisile ngoba yena badutshulwa ngalezi zikhathi zasemini nje kodwa yena wazi washona ngakusasa. Ntambama eseshona la eThekwini. Yes. Cha masililandela ke lelo daba ke babumsweli kwakhosta ukuthi kufanele sihambe size sizofika la ngoba babesukela la khona egarage. Yes. Sikwazi ukuthola ukuthi ngabe kukhona mhlambe into enye ebikhona ngabe bekwenzakalani.
njoba ngithi ke udaba lwalo bese luseyindabeni yonke indawo ke babumsweli ke siye sikhangiseke ukuthi ke abantu kufanele bazi ukuthi udaba liphenye kuphi, udaba olwahamba lolo ucommunication wethu walithatha waliphosa kwimedia zonke indawo ukuthi bonke abantu mhlawumbe ababe ngaba nolwazi begcine bekwazi ukuxhumana namaphoyisa bazi ukuthi udaba laliphethwe kuphi. Yes. Alisheshanga ke baba umsweli njengendlela engijwayele ukwenza ngayo ukuthi lelo daba libophe. Ngizoyizwakalela ke izathu ezazenza ukuthi lungasheshi. Yes. Kodwa uma umuntu engena ke odabeni kukhona abantu esikwazi ukubahlonza siba identify njengabantu mhlawumbe kufanele sikhulumisane nabo. Yes. Esithola ukuthi bengasipha yini abangasipha yona. Yes. Cha nangempela ke sikhulumisane kusukela khona egarage. Ngaleso sikhathi ke baba umsweli lento yokuganga la uLundi yayinkulu kakhulu. Kunabafana nje ababaziwa nje ukuthi abakwaZulu. Ngalezo ikhathi babe ingozi kakhulu uLundi babe libambe nje. Impela ngesandla impela kunganyakazeki. Nakuwo ke lamacala okubanjwa kwenkunzi ke babazwa kakhulu futhi nakuwo. Manje kusho ukuthi ke uma sasibheka lapho kungakahlonzakala ukuthi ngabe yihit le noma ngabe inkunzi kodwa mawubuka ukuthi nansi inkunzi usiyabuka ukuthi mhlambe possible people singabuka kuphi. Oh yes, yes. Nikusho ukuthi ke ngenhlanhla ke nje ke babumsweli kwakunamakhamera. Kusho ukuthi ke ezinye izinto zokuqala ke lezi ezisilekelelo ukuthi mhlambe nathi sihambe sisondele siyibukele ukuthi mhlambe imovement ngaleli ilanga ithini. Yes. Ngicabanga ukuthi kwasilekelela kakhulu ke ngoba uma sekuhamba kukhona omunye wabasolwa identifyekayo ukuthi ayiba umncube ake nithi kumbheka. Lo mfana lona ke nithi kumbheka ngoba nangalo lelilanga leli ukulimala ngalumntwana kade khona ephithizela khona la egarage. Nangayizolo futhi kade khona la egarage. Nangempela mawuthi yayibuka ivideo hayi yamcapture shilo khona. Ngasho ke babumsweli ngathi okukodwa nje akwenzi ukuthi igijime yobamba umuntu ngoba uma uzokwenza kanjalo uzosufika ushayise. Yes. Kwakufanele sibheke izinto eziningi. Silandeleke umuntu ke ngoba phela khona nabantu abathembekile emphakathini. Kodwa ke lapha ngoba into yayisihamba ifuna ukukusa ngakhona manje ukuthi no abantu angathi bayasolakala la yibo labafana bakwaZulu. Manje ke besabeka ke babumsweli. Sabeka ke kakhulu impela nje. Ngoba baba abantu ababe nenhlanhla bebopheka manje bephinde futhi bephume. Oh yes. Manje ke abantu ke besaba kakhulu ke mangabe kuzemeni njengalezo begcina sebekhanda ukuthi mhlawumbe ngenzeke bahlangene namaphoyisa. So ke lali inzima kakhulu ke lelo cala ngalo ndlela enjalo ukuthi kuwo wonke umuntu noba nowayengaba nayo mhlambe igreen light kodwa uthi hey ngizoba senkingeni. Ngizoba senkingeni futhi nawe ukunderstanda konke lokho. Kodwa ke babumsweli ke njengabantu ke phela ke babewufundiswe lo msebenzi cha salincenga kudaba babumsweli salincenga kudaba hayi kwaze kwafika ufumanise ukuthi izinto ayiseziningayana manje esingake simqonde ngazo lo muntu esimbona lana. Yes. Lapha kuma CCTV. Yes. Ngoba naye umfana ungowendawo kodwa futhi uyishade nabo lama gang. Cha engicabanga ukuthi ke kwasebenzela ngoba kwabeke sekuba ukubhoboka kwalithumba. Cha masithola lensizwe sencane sikhulumisa ke manje nathi sekukhona esikuphethe. Yona ke ingazi ukuthi siphethe kuze kuyofika kaphi. Yes. Kodwa ithi mayisibona sivezele ezinye izinto ibona ukuthi hayi amaphoyisa ayikusho ukuthi aliphethe lonke udaba kanti udaba siyalifuna. Cha ukuwaba iyona ke impela iyasilekelela ngoba yabe nje yona isibeka ke ukuthi cha iyazi nawe ngalolu daba njengoba sibona kanjena nje njengoba siyibona lapha nayo yayenza owayo umsebenzi.
mangabe ayenza wayo umsebenzi ke wayenza wakho umsebenzi wenza wakho umsebenzi singakafiki ekutheni wenza umsebenzi wakhe sebenza ngithethisa ke laba abantu abathi hey umsweli uvele ephazamisa umuntu esahamba kahle cha lalela mina ezikhuluma nje khona lapha ngibona ngathi kubuye kushode khona ngoba yena ucoca udaba lwaziyo thina silwazi yabona nje lo mbuzo angobuzayo bese fike ekutheni sebembambile mina ngifuna ukwazi ukuthi senihlanganise bonke lobufakazi seziningi izinto nimtholaphi nimthole ekhaya manje nimthole ekhaya unobani ilapho esale nje khona ngizolokhu nginihlu baba kithi ningixolele ngeke ngayibuzile ngoba ngifuna ukwazi nihlangana naphi nalensizwa mase nihlangana sonke amaphephe enu oya no asibonge bomsweli hayi lensizwa le ngoba phela kwase kufanele ukuthi sihlonze sikwazi ukubona ukuthi ilala kuphi kusho ukuthi yona ke ngeinformation sakwazi ukuthi silande ngoba sasesazi kubo samthola kubo khona lawo endaweni ekuthiwa isemba ngayiyo Lundi yes shuthi nje kwasebenzela ke nanokuthi ke phela angithi naye nje obesuke sesendaweni yakhe basuka oshomi bakhe bengasekho usho nje samthole futhi okwasilekelela kakhulu bakwasenza ukuthi sikwazi ukusebenza naye isikhathi eside sikwazi ukucosha lonke ulwazi saselifoni nimlanda ebusuku nimlanda emini nibangaki noma ngeke ngisayikhumbula ke inamba yosayitsheni kodwa nje ke sasiyibandla mhlawumbe sasilapho nje ko10 mangabe ngingakhumbula kahle ngoba phela ba siphela amacala nje awukwazi ukuthi mawuse kukhona indoda esenihlonzile kuthiwa iyathinteke ekufeni kwabantu nihambe nje kanjalo nje kufanele nenze sure ngoba naye nje samthola nesibhamu sasingekho emthethweni sasiphamgana so ke angithi ke vele kayikho into eyayisimangaza ngoba phela nje babesebenza lo mshikashika nje vele kufanele kuhlale beamile yes sayibopha kanjalo ke lensizwa nithatha ebusuku nithatha emini sayithatha ebusuku ngoba kanje ikhathi noma ngeke ngisakhumbula kodwa nje ikhathi kuyenzeka siqala ukusebenza la ko9 ngoba baba umsweli kulomsebenzi phela sisebenza kuwo emina ukwazi ukubathola kahle yes laba bantu abenza lamacala ngoba nabo basuke besachithekile besawusebenza bese kuba yilezo khathi ke zangokuhlwa ukuthi phela impila nempilo nomgodi lapha la khona kusho ukuthi ke nabo kufuna ke ubacuthele ngalezo ikhathi enjalo so ke ingakho nje kuleli office lami nje kuyakuphoqa ukuthi mawusebenza khona impela kufuna uyidivorce izinto eziningi thina ngoba ngesikhathi bephuma siyangena yes mabephuma nje labo bangena ekseni kanye nathi uthole singangenile thina ngoba sesiyazi vele thina siyangena so ke sisebenza kanjalo ke yes ubaba lo umfana lo wakwanene engikhuluma ngaye watholakala kanjalo uyena umuntu oqala ke samtholayo ke okuyena ke owabe sesinikeza kama leads yes ngoba sabe uyena nje wasilekelela ukuthi sinikeze amagama ke alaba abanye ngoba babe u4 bebonke kulento yes kusho njengoba ngeke ngakhuluma ukuthi naye njengoba ebonakala lapha nje ngaleli yalanga kanti nangayizolo belapha babesho bekhuluma ngolimi lwabo ke besitshela ukuthi cha yena umsebenzi wakhe kwakukumashala uyawusifuna ukwazi uma umashala mfana nenzani hayi thina la mina wamsebenzi kwakuzo observe okay kahle lapha baba umsweli njengoba ngishilo nje imotive sagcina sesithola lapho ukuthi kahle imotive kwakubamba inkunzi kusho ukuthi base befikile bona bawubheka umsebenzi bakubiza ngomsebenzi lokubamba inkunzi ngisho ukuthi ngagcina mangikhuluma ngomsebenzi igcina abantu besala bese ecanda umsebenzi wangempela banamagama bana indlela zakhona kusho ukuthi nami njengoba bese ngisebenze khona nje ukakhulu ulimi lwami ke liyoshelela likhulumela lo limi wabo okay kusho ukuthi ke owakho umsebenzi yena kwakuzo observe ukuthi ke lokho ebebekubonile ngoba kahle njengoba ebonakala ngosuku lwangayizolo bese bazi ukuthi babhenka nini la egarage kwakufanele bazi nokuthi babhenka FNB sebazi nokuthi ubani umuntu obhenkayo kusho ukuthi ke bafikile ke ngaleli langa ke la ngayizolo yes
kwahlalwa ke kwaze kwaba late akuyangenziwa ibanking kanti manje sebeze balanda abanye abantu kulaba nje bangithi babe u4 nje uye lo wakwanene bese kuba wakwaZulu khona la uLundi laba bawuthukwa ngabaseThekwini kusho ukuthi lo msebenzi base bekade bewubuka sekuzokafika la uthi hayi no sebengabalanda abantu manje benza ipika ngithi ke usuyabona ipika yayenzela ukuthi ngoba bona bayaziwa phela la edolobheni so akulandwa abantu abangaphandle kokwakuyibona ke babezothatha imali ke entombazaneni leyayiyo deposit kusho ukuthi ke akwangenzeka ke yaphazamisa ibanking ayangenziwa ngalelo langa ngazi ke noma nabo mhlambe abalapha ngisazi kahle noma khona nababekusolile kodwa bangayenza ibanking kusho ukuthi ke kwalaba ke manje kwabaphoqa ukuthi nangakusasa bavuke futhi beze khona la ngoba phela bebazi ukuthi kufanele ngabe bayazi ukuthi ngendlela basebehlele bazi ngayo ukuthi mhlawumbe kweqiniso ke ngaka kuyobhenkwa mhlawumbe kweqiniso ke ngaka kuyobhenkwa base bazi ukuthi shosho kufanele ngabe kuyobhenkwa kusho ukuthi nangalo ke leli langa ke kuyabuya ke manje kuzokwenziwa yona observation laba abekho ke labone garage ke laba bazokwenza uaction kodwa bazokwazi ukucommunicate nalo okuyena observayo ke nebala ke okwenzeka kanjalo ke engingazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba i-information yavela ukuthi ingathi babe ngafuna ukubhenka la FNB ngalelo langa ngenhloso ukuthi bafuna ukubhenka eMelmont manje ke yikho ke lokho kwenza ukuthi bengabe besahlehla bona manje nabo beyitshela ukuthi no kusho ukuthi khona into bayaphazamisayo bebhenkela kusho ukuthi khona laba ubhenka khona phela indawo bayayazi kusho ukuthi ke mayisiphuma ke umntwana kumazwi ke lo nasebehamba ke ngalowo muntu kanti lo usezodlulisela information kulabo kulezi ikawudi okuyizona ke ezayizawuhitha indaba ke yahamba kanjalo ke kusho ukuthi ke balimala kanjalo ke lapha ngoba bathi mase balimazile ke sagcina salandela ke nanokuthi imoto ababehamba ngayo yabayishisa la endaweni yasenhlazatshe so ke isathi vele mangabe sesimbophile lo cha salandela ke nakhona ke sazigcina sesifikile ke nakuyo lo ndawo ngoba nakho lokho kwasilekelela ukuthi si-identify abanye abantu ngoba njengoba base beshisa lemonto kwacaca kuleya ndawo ukuthi no khona umuntu obalandile la yes nangempela salandela sagcina futhi siba-identifyile sagcina sam-identifya umuntu okuyena owayebalandile kuloso sport leso so ke naye ke njalo ke njengoba ngisho ukuthi kwakunzima kakhulu zazingamabhubesi lezi insizwa yisabeka naye lo wayebalandile ke sesim-identifyile ke thina njengamaphoyisa ke sambhalisa ke statement ke kodwa wagcina walimala yena ushuthi nje ngalo hlelo uzothola ukuthi mawufakazi bayakubulala wagcina elimalileke kusho ukuthi ke ekubophekeni kalo wokuqala laba vele babe ngasekho kwi-area wayena lo mfana lokwakuthiwa umlo wayengasekho nayo la endaweni kusho ukuthi ke kwase kufanele ukuthi ke nathi sisebenzise ke manje ulwazi lwethu ukuxhumana nabanye abafowethu ngoba information yayivet labanye babeqhamuka eThekwini nangempela futhi cha ngoba sasinokusebenza okuhleke neoffice lethu ke laseThekwini cha nangempela sathi mase sifakile indaba nangakubonda umuntu esimfunayo nje nangempela kwatholakala ukuthi nabo bathola information sezwa nje bethi hayi asikhuphuke size eThekwini sebembophile lo wala uLundi hayi nangempela ke cha sambeke size siyofika khona ke eThekwini hayi nangempela naye simthole hayi cha kuhlalwe phansi ke xoxwe ke naye cha naye kutholakala naye ngoba wayesebona ukuthi vele inhlanzi ishelwa amanzi cha wasilekelela ke naye ukuthi ke sikwazi ukuthi siyobheka laba abanye ke abasebehlonziwe wo insizwa kwakuthiwa kwathwala kwaNdengezi omunye kwakuthiwa kunene ngicabanga ukuthi khona lapho ko Claremont or Chesterville indawo enjalo so wasilekelela ke ngempela cha
yahloma yahlasela ngoba njoba ngangisho ukuthi akube kusahlehlwa ngoba phela njoba uma njoba nabo babe uma sasinganika ibreak beze ukuthi hayi lo usebophekile nabo babe ngagcina bebaleka futhi so ke wasilekelela ke lo ngoba uyena owayazi lo kwaZulu laba bekhona nangempela cha sahamba futhi sabathola ngoba lo wakwathwala nje mangikhumbula kahle uyena watholakala nerifle sokuthi lo munye watholakala nepistol babushwa kanjalo ke babumsweli ke laba bantu ke kusho ukuthi ke incindezi ke yaphuma ke wonke umuntu ngoba kwakuyilokhu ukuthi kubukeke sengazi ukuthi lento is political yabona so wonke umuntu ke what come down ukuthi ayilento ayikho ipolitiki kusho ukuthi vele icrime so nje basically ngizothi nje yahamba kanjalo investigation ke yalaba bantu sababopha nje kanjalo ke ziningi izinto ebezenzeka in between ngoba lokuthu umlunje ngicabanga ukuthi uze weqa kabili uweqile nje saboshiwe bese ngama awaiting trial prisoners besalindile kusho ukuthi ngoba ube namacadlanyana amaningi kusho bemthathile elinye icala kwatholakala ukuthi baba budedengu ke utholakala ukuthi weqa ke enkantolo ke umuntu usezwe nje kuthiwa useqile ayike shothi uphumeke umkhankaso ke ngoba kwase kungenye incindezi le ukuthi mayeseqile lo muntu akwazi ukuthi ubani uzofa ngoba kuyabonakala ofakazi bayalimala I know amaphoyisa akasebenza ke kakhulu ngokuyikhandla ke wagcina ese wabopheka phinda futhi segwetshiwe impela ke waphinda futhi nakhona wenqetshe ewesivile beqa bobathathu ke ngaleso sikhathi nakhona kodwa futhi akubanga isikhathi eside ngoba umkhosi wahlatshwa kakhulu kwasukuma zonke inhlaka zamangomumo hayi khona lapho futhi babopheka khona endaweni yaseThekwini futhi so nje ke ngizothi lokho nje okwenzeka ngoba icala labo lahamba ke ngithi njengoba babelenze ngoJanuary nje ngicabanga ukuthi ngoba investigation yakho ayahlanganiswa ngokukhulu kusheshsha ngithi ngoNovember ka-2023 babe sebegwetshwa ngoba ngithi bonke bathola life ngemeda kaMntwana uMasu kwasekuba 15 years armed robbery no 10 years beyibhama manake lapha enkantolo ufuna singene enkantolo manje lapha abameli ba ubhekana nabameli babo banjani ukukhalipha abameli babo uwena ngapha bese ujaji lapha phezulu bese umshushisi ngapha eceleni ngoba babemela ama-advocate nabo babemela ama-advocate isikhathi esiningi ke bakufanele wazi nje abantu abenza nje i-CIT nje isikhathi esiningi armed robberies babelwa abameli abasezingeni eliphezulu ngoba lawo bantu vele basuke benemali labo bantu basuke benemali abamelwa nje isikhathi esiningi o-legal aid hayi kuba kancane ngoba ama-legal aid angithi laba bakahulumeni bamahhala banenkolelo ukuthi bayabagwebisa ingakho isikhathi esiningi impela bebeqasha ama-advocate lezi nsizwa ayiswezinayo imali kanti phela bomsulana basuke bengaqali ngale icala babophelele lona kusuke kuyinto eqhubekayo so ke bafuna nokuthi ke nje ba connected yes bayakwazi ukulekelelana bayakwazi ukulekelelana ngoba phela ile syndicate yokuganga le ma-CITs isuke ibe nkulu kuyenzeka bekwazi ukulekelelana bebabooste nabanye kanjalo mani lapha eboxini ukhona uadvocate wayekunikeza inkinga kula kulezi insizwa obona cha lo impela kufuna ngikhipha amangwevu njoba ngisho isikhathi esiningi nje baba masikhuluma ngama-advocate nje most abaqasha abantu abangenalo irecord
Oh yes, Ababaqasha abantu abangenalo irecord, baqasha nje abantu abanerecord lokusebenza lo msebenzi. lokusebenza nje lo msebenzi. So nathi nje sisuke simisele nje impela wazi ukuthi hayi vele kuyiwe empini, kusuke kuyiwe empini phela ngoba nawe usuke uyopresent icase. Yeah. More especially ke kulamacala njengoba ngiye ngisho ukuthi sometimes they are too circumstantial. In such a way ukuthi mhlambe khona la uthola ukuthi uyehluleka ukuthi uthola umuntu ozothi ayanda msweli ebuka lo, but ukhona ayanda msweli kuma pieces amanye evidence akhona. So sekudinga nakhona ke lapha ngithi nomshushisi ke nami iko wami okhona nakhona ngoba phela kusuke basuke it was a high court matter. Oh yes, Vele yes. kusuke kungabashushisi nabo abasezingeni eliphezulu. So bayawazi umthetho, kusuke kufanele nabo bepresent icase yabo khona injalo ngendlela yokuthi law presiding officer okuyijaji Yes. kuthi noma kungekho into direct, kodwa if all these pieces are brought together Ayikhipha into ebambekayo. ayikhiphe into ebambekayo. And mangikhumbula kahle nje kuleli cala ngithi two of them they made confessions. They made confessions njengaye nje loqala okanye njengoba ngikhuluma ngaye wayenza iconfession. Manje confession usuke enzani ke? Ukuthi kwi-confession ushuthi umuntu usuke evuma icala, econfessa ukuthi icala ulenzile kanje. Kwenye inkathi ke zona ke igebengu isuke kwenye inkathi zikwenza lokho mhlambe ngokuthi mhlambe ubone ukuthi mhlambe inkantolo mhlambe ngakhona la emzwela khona ukuthi mhlambe like mhlambe ukukhombisa iremorse mhlambe noma kayichithelanga inkantolo isikhathi, yabo izinto enjengalezo. Sometimes baye bebheke lokho kwenye inkathi ngoba vele omunye usuke enza confession ngoba ebona ukuthi ayivele izinto ziningi kakhulu, then abona ukuthi no mhlambe mangingathatha le routine mhlambe ngangisiza Mhlawumbe akukho laba confessa khona ngoba no cha kuleli nje angifuni uqamba manga bomsweli kuleli ayakazi ngoba noma sekufika khona einkantolo ngisho abanikazi bawo akazi kube khona lokho kuthiwa icala la ngaphakathi trial within a trial ngoba khona umuntu oallege ukuthi washawa. Kuleli nje akazi kube bikho. yini lo sukubabambe ngayo ithonye elithini ngoba laba baningi ngithi nalo yamfana nje lecala lasejozini wagcina seyixoxela lo thisha wagcina seyixoxe kanti naye lo nomunye wabe serial killer kwahamba noma usufika uthola seyixoxela nje akasakunikeza nje inkinga manje umuntu laba gcina sebedideka abantu ukuthi ngenze ukuthi ingoba Hayi kodwa nje angeke ngikwazi ukukhuluma iphutha babumsweni njengoba sikhuluma lapha. Ubufakazi nampa ngithi ake ngizisibonelo ngalo wecala la lo thisha. yes Lo muntu wayesejele eprison. Yayizwa lonto. Lo muntu useprison ngiyambhuka ngiyamsayinela ngenza yonke into yayibuka lonto. Ngimsayinela kanama injuries yonke yona into engiyisayina ukuthi lo muntu bangimthatha kanama injuries. And nangesikhathi engamthatha ngaso nangesikhathi kwa recover ngasabantu angaze ngibe naso isikhathi sokuhlala naye. yes Uyabona enye into engicabanga ukuthi ke mhlambe bibuye ngilekelela kakhulu bomswele njengoba ngisho ukuthi ayikho into elula njengokuthi wenze sure ukuthi umsebenzi wakho uyawenzisisa. Umuntu mawuhlala naye ukhuluma naye umconfronta ngezinto bomswele eziningi azibonayo nazo ahluleka na ukuyiphendula. Uyakubona ukuthi no leli phoyisa leli liphethe yonke information ngami. So uma ngingazama mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngilisele mhlawumbe ngabe mhlawumbe ngizenzela mina impilo ibenzima ngoba sometimes basuke bene believe ukuthi mhlawumbe uma ungabahluphi mhlawumbe bengakuhluphi vele lokho kuzokwenza ukuthi nabo noma sebecela ibail kube lula futhi enkantolo. Yebo kalona. So mhlawumbe umuntu osuke etholakaleke entabeni mhlawumbe ngoba phela kuziningi izinto ezenzakalayo uma arrest wangidebo kalona. Mhlawumbe umunye umuntu egcine ngathi uyathreatenisha ngoba mhlawumbe suke ebona amaphoyisa emaningi and all those things. Kodwa bengikwenzela isibonelo nje umuntu nje owayesejele engamkhiphayo kwaba ukuthi uyangazi yena ngoba enye into mhlawumbe yayingisebenzela ukuthi angithi it depends ukuthi lo muntu wazi kanjani ngoba uyo waziyo. Angithi ayibuka lo mhlambe elinye iqinisela likhona kubo engangilibona ukuthi liyangisebenzela ukuthi bethi noma bexoxa ngingabikho la
mhlawumbe abathola ukuthi khona babumsweli mhlawumbe khona la enginokwenzelela khona ngoba ezinye izinto abayebekhale ngazo ukuthi no hayi thina sinankinga masiboshiwe but kodwa kuba ukuthi mhlawumbe uyabona ubusiyenzelelwa ushiwa izinto engazange mhlawumbe engazezenza umuntu yabo so ngicabanga nje mhlawumbe ukuthi kungaba izimo enjengalezo ama circumstances awefani yes ama circumstances awefani khona omunye umuntu mhlawumbe yebo njengoba sikhuluma nje ngabonakala ukuthi ngathi yonke into mhlawumbe was smooth yes hayi uthi ngoba phela kusuke kusmooth baba umsweli yes akubi smooth sekusetshenziswa njengoba kusuke ufa umuntu baba kufanele sikhulume baba umsweli sikhuluma ufuna sikhulume phela ufile umuntu obulela umuntu wena baba umsweli manje you have to convince me mawuthi akuwena ukuthi ubani why ingani sino 1 no 2 no 3 no 4 okhomba wena buka lonto le so mhlambe komunye umuntu ke nakho lokho kumuhleke mhlambe egcineke naye seyishaya ukuthi no mhlambe angawahlupha amaphoyisa yes kodwa angifuni uqamba manga ukuthi ngempela kuwo wonke amacala bekuyokwenzeka kanjalo yes khona amanye amacala uthola ukuthi umuntu umbophile wahamba wazomgwebe kodwa engazange ebe cooperative ame nje athi mina ngimile la angaze ngilenze leli cala ebuka lo yes kodwa okwakho ukuthi wena wenze investigation angithi wena ulungile yena edinaya wena kulungile wena will put witnesses abazo supporta whatever that we have collected yabona mhlawumbe ake sibuye kancane ngiyaxolisa nje ukuphazamisa ngizobuya ngiyele emuva ekusebenzeni kwakho ngoba unenhlanhla ukuthi abantu bayakwazi ukuyivumela abavumayo ngalena ukuthi kuba vele nala kuma comment phela siyabuka njoba usho ukuthi angeke ukhulume into engekho kunzima lapho ngoba khona nje othe lapha kuma comment baze bambuza ukuthi awu wake wakubopha yena uthe ayi lensizwe bengagwazeleki ngempela khona uPaul kanjalo wathi ayi bengagwazeleki ngempela base beyabuza abanye akabange sabuka kubachaze ukuthi wakwazama yini kodwa usuyabona ukuthi ukusebenza kwakho abantu bayakwazi ukuthi bekusho lapho futhi akabi khona othi hayi lezi zinto ayishoyo umphathi hayi akuzona ngifuna ukubheka ukuthi inhlanhla noma i-training noma indlela ebenisenza ngayo ethimini yakho ubunabantu abanjani abantu bebewena ubuyibona bunethimi enjani kakhulu nje ithimo osebenze nayo isikhathi eside wenza lamacala abucayi oya baba Nongalo ngicabanga ukuthi umbuzo right lo ngoba yonke into iqala lapho yes cha ngizothi nje ngaba nenhlanhla yaba umselo ngoba ikakhulukazi njengoba ngisho ukuthi mina I applied to join this group yakwaMadeni Robber oh yes ngayijoyina ngoba abantu engangibefika interact nje bayisebenzela nami ngiyisebenzele lokho engangikusebenza kodwa nje ngiyithanda indlela ababekhombisa ukuba unified nje ngakhona so I happened ngempela ukuthi nami ngicine sengiyinabo ke yes so ngizothi nje bonke laba bantu engangisebenza nabo kwangabantu nje ababe nepassion yomsebenzi yes baba umsweli kwangakhulunywa okunye lapha kwakukhulunywa umsebenzi njoba ngangisho ukuthi abanye mina isikhathi esiningi ngangibukeka ngingomncane kubo bona bengaphambili kimi iningi labo yes so nje ke okwami ukuthi nje ngibahloniphe ngifanele ngifunde umsebenzi ngoba ngangifika kwi-environment yes kodwa into engafike ngayithola ukuthi laba bantu uma sesisebenza sesindawonye abafowethu ngempela abadlula umfweni ekhaya so ngafunda izinto eziningi futhi ukuthi la kushunyayela ivangeli nje ukuthi la sisebenza umsebenzi izinto ezingasile o1 no 2 no 3 lezi enzizwa ugcina amaphoyisa elimala ngenxa ukuthi kuthathwa imali ezigebengweni ayisebenzi la ayikazi isebenze futhi baba umsweli ayikazi isebenze ngabamba lapho ke nje baba umsweli uma ngempela kungakhona abaphahlukayo ukuthi ngangingagwazeleki nami nje ngangibambe lapho ngoba ngangibuza nje ukuthi ngaphela abakwazi phela njengoba sisuba umsweli phela igebengu lezi abantu nje siyaphila nabo yes kuyakhulunywa kuyaxoxa hayi ukuthi nje kusho ukuthi nje wabenzele icala sekuzoba tense nje akusezukhulunyiswana kuzokhulunywa ngoba kukhulunywa ngaleli icala kuphela no kuba yileso sikhashanyana nje
wonke umuntu abesiyavuleleka ngoba naye ufuna ukugcina ekuthola ukuthi leli phoyisa leli iphoyisa likanjani le. So they will be testing you around, they will test you with the stories. Uyibona ukuthi all lezi stories yakuphi kufanele uzi-entertain ngoba ufuna ukwazi ukuthi kusho ukuthi swake wenzeka lo muntu waxhumana wathulana namaphoyisa akagcina amsiza ngokuthi wayewakhokhelile. But you can't just shut down ukuthi awufuni ukuthi uzilalela, ufuna umlalela umuzwe uhambe naye ungathi uyamlalela kulento ayishoyo umlalela kodwa egcineni busuku uyambuza ukuthi uma ngelinye ilanga wena thusa ucomplainant ke manje ngoba phela uyaphila wena. Yes. Mina sengenze lento wena officer ngiyenze njengamanje ukuthi mhlambe ngikudedele ngoba uzongikhokhela. Uma wena ngelilanga usuvelelwa inkinga udinga usizo lamaphoyisa kanti mina ngiyiphoyisa lake lathatha imali kuwena, ungaba nalo ukwethemba nje amaphoyisa ukuthi udaba lwakho azoliphatha ngendlela eyiyona yona. Ilapho umuntu ayefike banqobe khona umuntu naye abona inoye leli phoyisa akulona leli ngicabanga ukuthi mhlambe ngaba yilona. Kodwa nje I want to be honest, angifuni ukukhuluma sengazi ukuthi they never approached us. They did approach us, but it's just that we were aware of it. Akaze kwenzeke nibe approach uthi nawe ucindezelekile impela ekhaya. Uthi uphume ekhaya ubone kahle uthi uyabona leyo sengayi emsenzini bekungiyogcina yokuye yokubuya ayikho. Ayikho. Akaze uthola ukuthi mase usubona ikhova lapha beyibekile abafana bekhuluma ngazo uthola ukuthi lolu sizo lapha ekhangaliqeda engaliqeda manje umfana. Yikho lokho kwakufanele silwe nakho kungenzeke baba Mswele. Yikho lokho kwakufanele silwe nakho kungenzeke ukuthi usizo lwakho ubone ukuthi ungalivala ngemali entshontshiwe. Sasingakufuni ngayo yonke indlela baba Mswele njengoba ngichaza ukuthi enye yezinto ehlisa isithunzi samaphoyisa lezo. Ngoba njengoba ngisho njengoba ngangokuchazela ukuthi kufanele ukwazi ukuthi criminal syndicate is a network. It's a network. It's a network. Uma today uthatha imali kalo nalo nomunye uzokwenza icala kusasa lindele ukuthi khona imali kufanele uyithathe kuwe. Uma ungasayithathi wena imali kanti umtshelile uzakwabo ukuthi kuwayithatha wena imali kuwe. Ubona sengathi wena usunaye personal manje. Kusho ukuthi unaye personal yena manje. Nenkinga naye manje. Wena unenkinga naye manje ngoba ungani wakwazi ukumsiza umsweli ngempela umsiza. Enza icala siyafana. Serious waphunyuka ngempela umsweli saphila naye. Wamncoma futhi umncuba ukuthi ayemncuba indoda. Indoda umncuba. Uyayizwa. So manje uma ngabe usikhakhana yena ngingasezi ukuyenza lento uzoyishintsha usikhakhana athi no hayi uyabheda umncuba. Ungani wayithatha imali lapha then ikulide lapha ke lento isilide lento uzokuthiwa igebengu ibulala abaseshi. Izinto ezisuke sezikanjalo manje ngoba mawungazanga nje uyingane wena wazi ukuthi laba bantu bayazana la. Igebengu ziyazana bamsweli ziyapikana. Kuyapikwana nje kwenziwa kanjena nje. So ngisho nakuwa njengoba ngisho ngangichazana ngelanga ukuthi uyabona laba bantu bagcina sebeyazi imandate nina yenu ukuthi ngoba phela bayezwa njengoba sigcina sizofakaza einkantolo nje bayezwa ukuthi umncube kanti basebenza amacala kanje. Okay, wathola sebeshintshile manje basawenza lamacala sebenza amanye amacala ngoba sebezwile ukuthi lamacala la onarishwa istation. Oh yes. Baye bethi ke bakhululekile lapha estation ayikho into eyinkinga ngendlela baye besho ngayo. Uthola ukuthi ke ngesikhathi sebenza lamacala bayaza basathintana nathi. Uthola ukuthi they are being successful manje. Yayibuka lonto le. Up until such time ukuze kubonakale kithi kubonakala abaphathi ukuthi no these people they have moved now sebelapha. No let's fetch those dockets. Qale kimeke futhi lonto le. Estation konje wakwasho ukuthi mali iphethwe istation babhizi lapha na akufani nani assigned. Akufani nathi lapha estation baphethe yonke inhlobo yecala so nje manje thina kanti siyakwazi ukuthi bangena icala sonke sibuye la silandele sonke lelo cala. Ngoba ngithi leli cala nje basisho nje alenziwa abantu ababili. La lenziwa abantu abala 10 to 15 or 20. Yes. So ke kufanele sibuye sonke la. Siphana imbono sibuke sonke ngoba sonke nje basila sinama sources ethu sonke basila. Oh yes. Sonke futhi la kufanele sazi background yecala into lecala lenze kanje ukuze sonke masiphuma la sinikeza ama sources ethu. Asikwazi ukuthi sonke ama sources ethu ngakwazi ukuthi akekho umuntu oqhamuka neinformation masihlangana nje following day nomunye usephethwe kuyi then
bring that together, then we hit. Mana ke akazositsheni lapha ulapha eboxini umile ngapha utolika ngapha ummeli lo ngalo umshushise ngapha inkosi enkantolo lapha utolikela ubani Oh, ukuyenzeka ke nje sometimes ufisa ukuthi mhlawumbe umthola utolika mhlawumbe kwenye inkathi uyikhulumela ngithi kukhona lokho. So sometimes sengisho wena ke njengephoyisa uyatolikelwa kukusiza kanjani ukutolikelwa awutolikelwe iqondela kusiza kanjani wena njengophoyisa nje ukuthi hayi mina mangikhuluma noma ngabe ngibamba yonke kodwa ngifuna ukuthi ivaye ngotolika uma ngisaqala kahle nami ngangikuthanda ngingakajwayeli kahle ngoba ayibalenye environment le yes yasenkantolo nami ngingakajwayeli kahle lamacala ngangithanda ukuthi ngathi ngingatolikelwa ngoba kwakunginikeza isikhathi esiningi sokuthi ngesikhathi besakhuluma nami ngibe ngilungisa impendulo yes ukuthi impendulo yami kufanele iphume kanje ngoba kufanele wazi baba lapha kunama tricks lapha kunama tricks lapha so nami ngisaqala impela bengilapha bengithanda ukuthi hayi angitolikelwe up until ngize ngibe neexperience hayi ngitholakala ukuthi akusena inkinga manje ngisadinga ukutolekela hayi sengiyayikhulumela nje mina isingisi siqonde njengokufa angithi vele ne-statement siyithatha ngesingisi ba umswele ayikho into entsha ke so kusuka ukuthi nje vele lokhu njengoba ngisuke ngibhala i-statement nje ngibhala ngesingisi ne-investigation yami ngiyenza ngesingisi vele mase ngitestify ngizotestify ngayo English hayi ukuthi ngisiqonda njengokufa ngikhuluma sona ngoba ngiyasikhuluma naso mana ke phela omnye umuntu asakhumbula lesi singisi phela lesi singisi sona lesi sisokwenza ukuthi umuntu agwethe ulife angithi ilesi singisi ngifuna ubuka umuntu awusho umatric wakho ufundephi sikhumbuza umuntu ongasakhumbula esikhathi wenza ibackground mina ngafunda khona la emakhaya khona isikole okuthiwa Izwelonke High School ngozwelonke high school ungagweba umuntu olife umuntu ugwetshwa ngithi ugwetshwa imanje baba umswele mina okwami is to present my case or ukuthi mina I can present my case in English I did it because vele ngesikhathi bengisebenza ngithi everything that I was doing bengisebenzisa isingisi nje usushaya njengamanje njengoba nama ngithi ukuthi kancane kodwa nje all in all nje baba umsweli kunjalo no ngisho khona kusebenzile uma useyiphoyisa eselincane nama ul advise yes ukuthi ingazi ukuthi ungakuqale ukukhulume ngasi isinto sakho ulimi lwakho kilona olijwayele up until you get used to the environment so njoba ngisho ukuthi nami ngiqalile impela nje nami ngaqala up until yes ngoba uyazi ukuthi lento siyenze iminyaka ngeminyaka kodwa nje mawungena nje eboxini lakushaya uvalo bamswele lakushaya uvalo so ke into ekusizayo lapho ukuthi ube comfortable ukhulume ngolimi lwakho ukuthi noma ngabe liyangishaya uvalo but ngoba ngikhuluma ngolimi lwami ngesikhathi besakhuluma lokhu bekhuluma betolikelana betolika then nami uzofika sengithe ukuthi kancane then bese nami ke ngiyaphendula no lento hayi ngoba mhlambe kusuke kusho ukuthi mhlambe leli phoyisa alazi lutho no uyilungelo lakho wena njengephoyisa nawe ukuthi njengawonke umuntu yes ukuthi mawudinga ukuthi utolikelwe udinga ukuthi utolikelwe no lena bengiraisiswa ukuthi yabo masuke emakhaya susuke sinencindezi kunezingane lapha efunde ko college bese uthi uyayibuka utho ukuthi ugcina uzenyeza wena kanti uzenyeza nje uzokwazi ukufika iyo lento bengisho ukuthi isingisi thina suka ngapha emakhaya nje sinencindezi impela mase kuthiwa uzokhuluma isingisi ubonga ukuthi sakhe isingisi ngathi akusona isingisi ngampela salaba abafunde ko boys Durban boys no Durban girls so ngenzela ukuthi ke umuntu mangibuza ukuthi ubufunda kuphi angazenyezi ngendawo afunde kuyona nakhulule kuyona ukuthi umsebenzi kungenza lokho agcina angasawenzanga kahle ngoba nakho wafunda kulezi ikole lezakithi oMawombe High School ukuthi wafunde eMawombe High School uyakwazi nje ukupresent icase yakho lapha ejudgini lithathe njengoba enjalo futhi makufanele ukuthi umuntu umgwebo life limgwebo life ile ukuthi ke unikeza abantu ugqozi ukuthi hayi la wafunda khona alikho iphutha usengaqhubeka
wenze okukhulu ngoba laba futhi abenza into ezingcono kakhulu namhlanje abaningi babo futhi bafunda kusona lezi izikole bengenzela ukuveza lento yesikole ukuthi umuntu angazenyezi ngesikole afunda kusona. Kodwa akaze kwenzeke-ke lapha ngesikhathi nenza ama-cases uTolika uthola ukuthi uzoyishaya ngoba nami kanti mhlawumbe ubesemusha. Kwenzeka kanjani uTolika uthola ukuthi nawo senovalo lwakhe wena usumdala ensimini. Usunawo amandla ukummisa ukuthi no angisho kanje ngisho kanje. Njengoba ngisho nje ukuthi angithi lento ihamba hambe bawumswelo uzugain experience. Yes. So kuyenzeka ngoba ngithi na uTolika uthola ukuthi mhlambe ngikhuluma ulimi lwesikhaya. Mhlambe uthola ukuthi ngakhuluma ulimi lwesikhaya kakhulu. Mhlambe yena mayelitolika litolike ngenye indlela. No kufanele ngimcorrect ukuthi no angibe ngisho lokho kodwa bengisho lokho. So nje beziyenzeka izinto ezinjengalezo ikakhulukazi njengathi nje thina bese si expose kakhulu einkantolo kufanele ulalele each and every word elikhulunywa la enkantolo ngoba igama nje lilodwa malingaphuma la lizochaza izinto okungezona. So ke kufanele ngempela ulalela ngempela ngingabikho la kutholakala khona ukuthi ijudge noma selisummarize khona lapha lesidiscredita khona. Uyabona. So ingakho ngaso sonke isikhathi mangabe kukhona ama corrections okufanele lenzeke ufuna enzeke ngaso leso sikhathi. Oh yes. So njoba ngisho nje bawumsweli lokho kwezikole ukuthi mhlawumbe usuka kuphi ngiya understanda kodwa yikho into ebaluleke nje ukuthi ube ne confidence ngawe wena qobo lwakho nje. Yes. Mina ngikaze ngiye multiracial. Yes. Futhi ungangizwa mangikhuluma ukuthi hayi lenkosi malanga ayiyanga multiracial kodwa uyayizwa ukuthi thini. Uyayizwa lento le. So mayikhuluma lwase multiracial ungamuzwe role ukuthi lenkosi malanga ayithe ukufunda kodwa usizwa nesichaza lesesifunde khona emakhaya ukuthi hayi siyayisho lento yasiyo yabona. So ukuthi nje ube confidence ngento yakho uma nje kuyona. Yes. That's how Mhlawumbe ke ule case sesiya ngasemaphethelweni nayo. Sesivala i-relief ikhona into umthwalo ukubona mhlambe beze abantu belethe incomo ukuthi siyabonga kakhulu icase nibambe kahle mase qedwa icase senivalile inkantolo isikhiphile isigwebo khona la uhlangana khona nefamily idlulisela amagama ukuthi siyabonga mfowethu umsebenzi wenze kahle. Baba umsweli isikhathi esiningi nje emacaleni amonke nje baba ngoba lamacala njengoba ngisho nje amacala amakhulu odwa la asuke kwi media space wonke la. Yes. So nama families asuke khona ngaso sonke isikhathi kusukela nje icala lenzeka up until bamisa ukuthi no noma ningake nithuma niyoza maselithethwe icala. So maselithethwe icala baba khona from day 1 lize liyophela icala. Yes. So ke ngalowo ndlela angifuni uqamba manga abantu bakudlulisa ngempela ukujabula kakhulu nje wonke nje amacala wonke amacala kungaseyibo nje kuphela nemindeni kuphela nabanye abantu ngoba yabona nje masikhuluma nje ngalo sikhuluma ngalo la. Yes. Abantu abaningi nabo babe nakho ukuthi kwathi kwamina nje abanye babe ngitshela ukuthi bayangithandazela. Oh yes. Ngoba ngendlela lo mfana lo wakazula yenza ngakhona kwakubonakala ngathi vela ngisekho. Kodwa nje ngoNkulunkulu ke umuntu emile emiqinisweni lokuthi vele umuntu onke ophilayo ngokaNkulunkulu and mina ngenza umsebenzi wami ngempela akaze kwenzeke lutho. Yes. Akaze kwenzeke lutho. So nje abantu ngayo yonke indlela babumsweli ba recognize umsebenzi bancoma nje ngayo yonke indlela. Futhi nje olundi kakhulukazi ngoba ngithi impela nje emva kwalokho zonke lezi ayigemegeme ezazikhona la oluntu ayizaphela babumsweli. Sesivala leli cala leli owalenza kwakulula ukuthi kungaba nombhedukazo ngoba usho ukuthi ipressure isuke inkulu kakhulu line sokumncane icaleni elizoba nepolitiki kanti kunobugebengu kanti kwakusenezimpi zepolitiki yabona. Kulula kangakanani ukuthi uma ungawenzanga kahle wena umsebenzi kusheshe kushe izwe isidingo singekho. Ngizothi kujwayelekile baba umsweli ngoba
ungabona abantu beshaya amatoyitoyi benza zonke izinto lezo bethi abenelisekile ngamaphoyisa akwazi zonke izinto ezisuka lapho ukuthi ngesikhathi kwenziwe investigation ecaleni ababutholanga ubulungiswa. Oh yes. Yikho ke lokho kwenza ukuthi ke kube nazo zonke lezi zinto ezigcina zenzeke. Ingakho ke uma ngempela thina njengoba sibizwa nge-specialized unit, kwakufanele ngempela uma udaba linikezwe thina senze omkhulu umehluko. Ungafiki kuleso stages njengalezo. Kube ukuthi ke ngoba phela ayekhona amanye amacala uthola ukuthi ngempela awasolvekanga, kodwa uthola ukuthi ngisho ama-families happy ngendlela okwenziwe ngalo uphenyo. It's just that ukuthi asikwazanga ukuthi sithinte umuntu ngesandla, kodwa ngoba yonke into Baba Msweli njengoba sikhulume nge-reporting ukuthi angimazisi uBaba Msweli ngoba noBaba Msweli njengoba ekhona nje kuyena osondelene ne-victim yangaleso sikhathi, zonke izinto naye kuye ziyafika. So ke ngesikhathi mina ngisebenza nawe Baba Msweli kanje, nawe ungitshela Baba uNcube khona into engiyitholayo nje, mina okwami ukuthi ngilandele, ngibuye nginikeze feedback, ngilandele nginikeze feedback. So kusho ukuthi ngamanye masihamba ndawonye siyalekelelana. Manje ke uma kufika la ukufika khona kuyiKhatisek, izeKhatisek kithi swabili nawe ngoba bezivele sindawo. Ingakho ke kuye kuthiwa i-feedback ibalulekile ke ku-complainant. Ngifisa uPaul khona udadewethu lapha kule yakhisi yaseJozini uthe ubehlale ewalandela ama-episode akho, ubengazi ukuthi ngaze kuthinteke icala, ngicabanga ukuthi kamzala wakhe, wathi nje umzala wakhe alale ngokuthula, kodwa nakhona kuyavela ukuthi walisebenza kahle leli cala. Ungathini kulo muntu oPaula ngecala kaMantuli? Hayi Baba Msweli, lapho nje ngokuqondile ngoba ubukeka ke encoma umsebenzi wamaphoyisa lapho. Ngicabanga njengoba ngilapha yena nami ngimele khona ukuthi khona imisebenzi esiyenzile emaphoyiseni yabamihle. So nje as much as sibuye sithinta izinto engathi seyithe, kodwa ke siyajabula ukuzwa ukuthi nangaso lesi sikhathi people are appreciating umsebenzi umuntu awenza ngaso leso sikhathi. Siyabonga nje kakhulu ke kuye uMphemba nangakusifiselo okuhle njengoba sizwa nje, ngoba ngempela sonke nathi masenza lemisebenzi sisuke sibheke bona. Ethi imindeni ke sishiye ngemuva ngaleso sikhathi, enhloso ukuthi siyafisa ukuthi bebuthola ubulungiswa ngoba sasithatha isifungo phela njengamaphoyisa ukuthi siyosebenzela wonke umuntu ophilayo. Siyabonga kakhulu nje kungeyedwa nabanye umuntu uthiwe kwenzeke bona bencoma. Siyabonga nje lokho ngoba the thing is not about that, kodwa at the end of the day ngoba singabantu siyaphila. Asikwazi ukuthi mhlambe la esibona khona ukuthi ngempela kufanele sibonge singabonga. Siyakubonga nje kakhulu nje lokho nje, singathi ke ukubambisana nje kunganda kanjalo. Awuvale ngaleqinisa. Ukhona futhi omunye uthe bekade uprincipal bekade efundisa lo mfana wami bophake lo owabulala labothisha bawu2, ungifonele izolo, wathi wadabuka kakhulu, waphatha abhlungu, waphoxa kakhulu. Lo mfana nje ngangimfundisa mina, lo mfana wabulala nguthisha wakhe, ethanda ukudlala ibhola, uthi eclassini wayengenzi kahle kodwa umfana wayihlonipha kakhulu esikoleni. So umsengizama ukuthi ke umsebenzi wakho uyabonakala, uthinta kude naseduze. Mhlambe ke awuvale ngelithi labantu mawuqashiwe uyiphoyisa, siyayiphinda futhi le, ungenzi amadili azogcina ekufaka inkingeni, ugcine manje usenama empire awu2, ngoba lokho akuphethi kahle ukuthi ungathi uqashwe uhulumeni, imali yabakhokhi bentela, abantu base South Africa bathembe wena, bese uyajika ngapha ukhande yakho nje empire nabantu okufanele ngabe uyobalanda lapha ubalethe emthethweni, ngoba kwakho kulula kakhulu noma kunzima ukuthi ulandele lo yamuntu umbuyisela. Uthi ungathini kubantu kade lento uyikhuluma, kodwa siyafuna ukuthi episode ne-episode uyifake ngoba lana sizofundisa ukwakha amadili nama-empires angaqondile. Cha Baba Msweli, nje ubusho ukuthi ngihlale ngisho nje Baba Msweli, eyami inkulumo isami lapho yena kuba bafowethu ukuthi as much as nabo laba basuke benza icrime ngabafowethu,
Yes. Kodwa asikwazi ukuthi uma umuntu esenza icala babumsweli sikhanda idili yokuthi sizokwenza kanjani ukuthi engamelani necala kalenzile. Ngoba thina sibuka umhlaba ikakhulukazi amaphoyisa abuka umhlaba wonke babumsweli. Yes. So uma ngabe wenze njalo kusho ukuthi ngamanye amazwi ngoba into engingakutshela yona mina ngoba ngisebenzile ngabantu noma yipi into oyenza babumsweli angeke igcine kini nobabili. Iyogcina ifikile kubantu beyazi ukuthi usibanibani uyiphoyisa elirong kanje. So nje ke ngicabanga ukuthi ivangeli nabo abaphathi okufanele belishumayele ukuthi noma ngabe uxakeke kanjani kodwa musukuthatha uxakeka kwakho uzokufaka la. Yes. Ngoba nakho nempilo yakho futhi nempilo yakho isukungaphephile babumsweli. Yes. Isukungaphephile impilo yakho njengoba lokhu ngizenza lezi zibonelo. Yes. So nje nama appealing kubafowethu ukuthi nodadewethu ukuthi hayi zikhona inkinga akube zemndeni yethu akungabe eze organization sigcine thina sibona ukuthi uniform lesingadla ngayo. Baba nguphasisi lokho ngoba ngiyayazi imiphumela yakho ukuthi ihini. So nje ngisho njalo nje babumsweli. Kodwa akaze usitshele ngiyafuna ukubuza lo mbuzo. Insizwa amazi yalapha nje sesikhuluma general ama cases ohamba serious very serious. Agcini ngama advocate kuba lapha na. Ik-affecta kangakanani wena? Mase ifikile insizwa lapha enkantolo. Babumsweli ngoba thina nani sikhulele emakhaya. Izinto ezinjengalezo siyazaza ngithi. Yes. Kwenye inkathi angifuni uqamba manga kwenye inkathi nje oba thina sikhulele emakhaya sizazi zonke lezi zinto ukubona abantu becindezeleka ukuthi ayibona ngumshushisi ecindezeleka siyabonda insizwa ukusho ukuthi isebenze emawala lento le ihamba ngenye inkathi icindezele upresiding office cindezeleka umthole ungamuzi ukuthi thini babumsweli kodwa ke ngeke siphasise lokho phela ukuthi mhlambe sithi ngoba abantu bawusuke behambe kakhulu beze begcine besibulela bezama khona lokho kodwa nje ke babumsweli okwethu engiye ngikusho ukuthi noma ungaphunga kanjani uphathe inani but awukwazi ukuthi ungazongishintshisa le qinise ngiliphethe ngizolikhuluma mina ngiye ngime ngalokho nje ukuthi hayi yes vele kulunge noma engakwenza ke lokho ngaphandle mangathiwa lento izongenza ukuthi ngingakhulumi hayi mayizongenza ukuthi ngingakhulumi kayi ngayinaka. Yes. Kodwa nje mangabe ngisekhona nje la enkantolo ngiready ukuthi hayi mangibizwe njengofakazi ngizotestify ngisho lokho kwenzeka. Akuzonze phela uphethe naka ubufakazi kodwa uvele ozele. Ngifuna babumswelakazi ngozele nje isikhathi sami sonke nje bade ngisebenza njengoba ngisho ukuthi ngiyazazi lezi zinto kodwa nje angikaze ngozele ngoba njengoba nami ngisuke ngimile ngizomela lami side njengephoyisa ukuthi ngoba phela ngisuke ngimbophela umuntu babumsweli njengoba ngitshela nje mina bengiba nalento yokuthi uma nje kuthiwa ngubophile kwabail ngakuyithola baba makuthiwa icala lakho lithatha 5 years kusho ukuthi 5 years vele ubungaphakathi manje ke bengingelula ukuthi ngafuna ngiyithole ngilala ngazi ukuthi ngiphethe amacala anzima kanje kufanele ngempela ngihlale ngivukile but ke ngeke phela siphike ukuthi ke bayakuzama lokho abakuzamayo mhlambe kwabanye kusebenze mhlambe kwabanye kungasebenzi babumsweli bengisho ukuthi mhlambe nje ba uthe uyazazi nje akusho ukuthi ubungasemakhaya nawe uvuka amanzi wanyakazisa uba kuyenzeka ukuthi mawuvele wageza nje mhlambe kuzoba lula ukuthi woze kodwa mawuvuka wanyakazisa before cha angifuni ukuthi bese ngithi nje base ngila bese ngizokhuluma into engaziyenzeke akazi nje mina nje oba ngisebenza ngiyiphoyisa ngiyithole ngene entelezini ngokuthi ngiyosebenza hayi akaze baba ngifuna uqamanga ngifuna ukhanda into engekho ngifuna ukhanda into engekho ngiyayazi intelezi uma ngeyensizweni babumsweli uyasenza manje ey'nsizweni njengekhosi umthetho usho njalo phela wasitshela kanjalo baba ukuthi awukwazi ukuyensizweni ungazange uthinte lutho manje ngithi kuhlukileke lokho kusebenza nje ngapha ayikho into enjalo kuyasetshenzwa kodwa hayi mangiyibonele ezinye insizwe igangeni siyothinda phela sothini babumsweli igama lisho njalo
Asibayikhulumeli bayikhulumela bona. Siyabonga kakhulu Ngwenya, siyabonga mfowethu uthi usithathe usibekele yakhe isileya kwakuyicase enzima kakhulu. Kodwa nje okusijabulisayo ukuthi ke mawusuyibeka ukuthi abantu bayithola iclosure ngoba umuntu mayisehambile abantu ifamily suke sidinga nje ukuthola nje isiphetho sento ukuthi kuphetheke kahle engabi ukuthi namaphoyisa asebeyacindezela nokuhlupheka. Siyabonga kakhulu mfowethu, asibonane kwi-episode elandelayo. I thank you.